Yes, not nice, Papa. I told you can eat Movite with pap, mix them together and make something like porridge pap Movite something. This is your boy because I'm from hometown. So we are back with another episode of Swingwari Alex Bafiji. I got my gift here. This is introduced. I feel in the house now. Let's get it ready. And garlic is here. Hey, always getting to the street or president in the Kanda Kudem. That is for Nugas, but Bafunugas and as with Bafunugas and so on. Come on, I feel it. So njani sesokala ngokubuza ukuthi legama umphathi weyifuna uyithathaphi mngani yabona legama ne since Philip yabona yazi njani lento mngani khona abaphathi 3 yabona khona abaphathi imali yabona mina bemphathi ibhoko ezile so obvious bangibiza ngomphathi webhoko hayi umphathi nje hayi owebhoko so lelo sigeleke eqelona libuya alelo sigeleke eqobvious lihamzelana nelomphathi angithola ukuthi masigeleke eqevele ngidume obvious isipura mfethu isipura ngeke sibe singile akunasipura esingile ngiyasitshontsha futhi manje ngisigeleke ngimthatha nawe ngizomtshontsha ngenzo wow yangiket njani amagama ngani kumacala ke lungista kwena so sangitshela ngama i3 obingisasho ukuthi hayi esidini sami asiwenza amasimba ngitshela yeah yazi esidini sami njani mfethu sibana lento ukuthini fele kudala ngesidlelana mfethu khud yabona mara no I feel like benshobudlelwane awubudlelwane ngabe yami yabona manje I feel like sesibahuda ngitshela ubona lento ukuthini kunomntana ukuthi manje ngifuna ukumshaya ngimshayela ngimshaya ngiyi1 yangitshela ungabe lento ukuthi ngimshayela umacala ngimshayela hayi sisida hayi i3 bana mama kama bayi3 labo mabrush amagama i3 amabrush amngani ngakhipha indawo abahlala kuzo uzibona baziwazi unokuthi ngikhipha amagama vele khuluma indawo yabona Billy Martin Roosevelt July 15 ngithola I brush leader 12 Roosevelt I brush leader nasi thengo I look shini nandi kakhulu bazodingisela nasi extension 9 khona yinje ngeke ngibrush belkeleza bebhekesha alaphere beliphetha mngani unokubona like moya skela ngitshela like bese ngasakhiri sengishaya ngemali ukuthi mancuvi imali okhira ngebeke umseto ngeskela uyangiseto ngiselela brush liyazazi okay mase 12 yazazi phela ngijuleka yi1 12 ase 15 ngijuleka yi1 like angijulanga ngishayile wena boyela phela unokubona nimngani umuntu ukuthi face card like I swipe like ngalumzimba mngani wona ukuthi lo makangangibela ngaba nini yangizwa so ngayi ngaphandle yazo abantu bahlezi bakhuluma bizwa bathi hayi ngale engotsheni i3 ngasho i3 mngani ebani yeah i3 hayi ngathini hayi leyo njalo sengiringela vele isjets yazi vele amajets azoyibheka leaks hayi asenza amasinga so Brian ngazi dala ngifuna ukubuza lo mbuzo mara bengisathulile nyana yangithola ngithi maybe izoba somehow yeah ngaphandle ngizwe amaheme ukuthi ulo ababhithi nalomntwana ase10 between John Brian neVasco ebathi uhlengile so awutshela kambi ngekuzwa ngabantu yazi kambi ngangintshela iba azilumntana ni besawanga isingati ngitshela ubhekana nempahla ngitshela akubeyinto ye-content ngitshela content la wayatsiwa content okay yangazi mina put content ngitshela ngiyazama shini yabo content manje so kanjani kwi-content benzobe niyibonile yente benzobe niyibonile manje usinovuyo awusinovuyo man usinovuyo yasatshola besasebancane
21. Maybe 21. 2020. 2021, 2022. Yeah, there. 2021, 2022. Sasebancane ngithola ngisase-HP school vele lapho. I'm para being promised. I'm para. Yo, slime. Angithola Sitholile nalomntwana asiyambuzi. yangithela njalo. My obvious into ethi aqhubeka. Ngoba into ukuthi obvious mina ngiyavanga ublome imali lapha. Angivele ngiyavanga ublome imali lapha. Abuye mangibuya. Ngibana ngithola vele vama high school. Thola vele vama high school siyajola vele into ethi bakhudi. Yabona. Siyajola vele sahlukana nje. As now. Hlukane nini? Mngani. Last year. Yo. I think angikhumbula. Avele into ezikanje akusiza into zokuthi nizibeke engqondweni. At least ngikhumbula ukuthi yenzeke nini awuthola last year. So wena nalomntwana nikhule Mina vele kahle ngivake ukuthi nangifake ekhaya mina ngicala ngikhazini yami. And bona bebagijimisa abangani bakhe. Mina ngabona yena. Yabona. Hayi into zayenzeka. So lesi pretty Tanya family la. Anya. Yeah, into yakhe Lo ngizengithole naye mngani. Labe kungumaqala like. Nanokusase umaqala. Bengazokuthi anikana mina majesi. uyanikana kanti. Mina bengazayitshitshi like. Ngazayitshitshi like nanongisahiso. Manje usaseyitshitshi. Into engiyaziyo. Owazi ukuthi nani usaseyitshi. Into engiyaziyo. I feel so indaba yakho ngisiluvuyo yona. Kanjani? Like iphelile. Phela like cale kanjani nakho ngelela kuphi? Isijolile mfiti angithola. Yeah. Sajola obvious manjola yenza into abantu abajolayo angithola. Angithola. Sajola like kuba sahlukana great like nje nganganampepha. Like wamarinate ngamthola kahle empetini. Well caught. Yeah. Angithola. Ulkhothile. Mngani. Ndenja. Yabona. Angithola mngani. Yashisa. So yashisa yena. Nje esathana. Orona ufana nekopo maliwa. Bafethu too much. She's too much bafethu. Hayi into yakhe good. Uyayazi into yakhe good like. Yeah. Sifuba sithinta umbheke. Like yeah. Angeke like yangithola. Yeah, like yabona abantwana abaphethe grand mfiki. Abantwana uyakhona uyixhosa noma yeah, she's Xhosa manini. Yeah, chalisa fast ne? Avele mina akusimple ama 2 minutes manje hayi. Mara yena ungikhamisa in record time. phela awazi nawe ukuthi amaxhosa ancane ipresence vele abelungu labantu. Ayilo wami ngani. Ayilo wami. Lo ngani hayi. Abantu namara. Lo like kweje, yabona lapha abantu banashada ntwana like imshado we. If they bathi like bengumunye umuntu ungasiyimi like maybe ngungasi. Ya la bengashada. Maye ngoba ngiyimi yabo. Ngilento engiyiyo. Into yini? Mina anginyova dem. Swayi. Bathi unjani? Umuntu uyipura. Angizidli ngiyaziphatha. Usiphatha nje. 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 Ungibalele 5 nyana. Angiziphethe ipo. Yeah. Yo. Angiphethe lo mntana abantu bakhe. Basi 12. Hayi maflidi. Yeah. Wani. Yazi inkinga mfethu baningi yabona abanye mangababadi bazoba nijila. Baba. Sifuna ukwazi. Yo, ngiphethe nobani. Yo, ngathi ngatopi phone yami. Like mfethu baningi mfethu man. Like labantwana engishutha nabo man. Bonke. Ngaphethe. Umkhulisi naye. Umkhulisi yazi mina ngathi kanjani. Yena kahle. Ngifuna shake isakhe. Cause kulento engifuna ukuyishaya la ngangisiza we. Yena ufuna ukuthengisa. Ukuthengisa ini mngani? Phela thengisa itotolozi. Yazi kanjani? Obvious yazi kwenza kanjani? Obvious mfethu. Ngifuna ukubuyela ema eventini la yama homes. Ngifuna ukushaya event by host angithola. So ufuna umkhulisa akusiza. Angkhulisa obvious.
yazi into mangayipheka nayo izoba good. Izoba good yabona into ezi-right. Ngitshela like na ngamcoba njengomuntu manje eshaye esahidi mfika uyangithola yeah asibeke yena mangakunika ungamyeka manganginika like khekhe lakhe ekhekela ungaliyeka buza wena mina yazi kanjani madoda lento out mina nginama hormones uyangithola mangaba liyavuka ngiyalifaka yabona nginjani kanti kunokuthi ungavuka lihlezi livukile into engisho yanketha phela manje ngihlezi nenkabi la ngidaluzela yabona hayi cha nkabi kodwa ali entombini hawo suka sana yabo angisho ukuthi ngiblind angikoblind phela yama elebonga kucedi phela ubala lephura lesasigaye one ngasiwani siwani ngasiwani abanye bona futhi laba abanye ama-brush man mfethu yazi mina mangithi ngomphathi iporele like yazi lento ishiwa kanjani abantwana abahle like ngaba-attracta nge-magnet bazela ngibabizi ababuzi bayi-2 bayi-3 ngibathexte kucala the rest bamthexte kucala batasicala sahawu ngitshele labo ufuna ngibabuze babuze bonke labo engishute nabo ayifiki bonke mngani bonke mngani akekho engingade mina ngikopi so sigeleke kumphathi ngathi hayi so abobana ababhifa ngabo mfana ngazi mfana yo mana bona bakhona nginyazi bangibhekile ngase ngiyangibona ama-gents ololo company angicwali namanje first episode first guest ceda wena uzongilandela sure so bakhona abanamabhifa yazi mfethu obvious mfana baningi awabhaya mngani. So if back approach abona manje yangithola like manje bastart approach i-reaction yakhe izoba njani? Mina reaction mina vele ngiphusha ipiece yabona ngiphusha ipiece mina ngizomtshela abanye if ngokuyele suri into yenzakalayo. So if yena akafuni ipiece ke if akafuni ipiece ngiyamtshela yazini mnganami uzolimala like yazi inkinga ikuphi mina ngibazi kula ntwana ne angishaye manje ngabantu abashayayo and bazokushaya asonje ngengaza phela ukuthi yazi indaba zakho nike nagura somewhere lesijida sakho ngala 14 so bathatha ukukapeka indaba zakho indaba zabo bani ezasifuna yazi kwenzakalini amvele naze 14 bekwama ghost obvious mfethu ighost yangithola should naye kulo ghost angazi ngathini maybe amakholo mama kulelo kasi yangithola othi into enjalo yangithola besifikile ngale uyazi obvious lisiyavela sihlihile emuva besifikile ngale kwinto on ngaba into ukuthini imvelo obambekayo yangithola like makana khona ukazi mfethu kube into ukuthini kahle kahle lapha lesingeningi attack yabona wakhalisa makhalispa makuyi-retreat sithi siyabaleka kube into ukuthi ngiyashibirika mina ngedolo mangisukuma vele yangithola basenyabambeka makana khona bengasebekentonyana nje yathi minute ukuthi ngishayaka ngale nto engishayeke ngayo ceda ugazi angidedela ngayo yangithola kanjalo amavara bangikapile bafethu ngithi ngizenza isikora nishaba kanti bazongena wena sintombile macala cabanga nginekhanda elikhulu mara ngitombile sinsukuwe ke bakapeka ngani hayi like since kimi intwana from intwana obvious mfethu ngesobali like no isikhathini samanje no vele kusigeleke ngento ngathi kayiwa ngikhumbula kayiwa khona la 14 nayinyazi yafika makabheka la mabaleka so ngizobathi nawo kwalandeka la esikela ndaba zakugcwalela yazi ndaba esikela bekuyindaba zani
izindaba leziyani ngathi kuze mina bengingakabheki le ukuthi vele from ekuqaleni bengazi nje so bongene kanjani bengekho involved okay asinto okuthini wena uvana ugazi yangithola wena mawungekho baxabani nogazi yangithola ugazi alanda ezinyo wena awukho yangithola like awukho mfiki bali kwenzeka into yakho maye lisezinye esivuthela ugazi isifika ugazi angekho uzithwele wena and wena uzazi uvana ugazi sekuyinto okuthini wena nawe uzasekwamela ukakele for prove point yangithola maye kube into okuthini ukhulumelwa abantu because mina da ngikhulumelwa abantu ngoba la izona bezizokhala azona bezizokhala lapha so bebakukapela abantu ada bekuyimpi yesjets isikhathini sakho bekuyimpi yesjets ngeke ngithi bekumuntu oyiwayo yangitshela bekuyimpi yesjets futhi so kanjani ungabe involved isijesi usinawo vana amachip yazi at the time ekhambini bekuyiko abantu inhlinganyana yangithola so obvious like mina le agenda yokuthini ngiplomi kasi lami kakhulu ngingasayi ngale yangithola so into bezenzeka bengazicafa like bengayicafa foko nale time like mangilandiwa bengimangala bangilandela like mina bengithowa obvious mfethu into ukuthi bangilandela ukungibuza ukuthi abogazi bavaya yangithola kanti hayi simo sicayi yangithola so nami ngababekela ukuthi hayi mina nesijets ayisijets ngasigcina kuqala mfethu yangithola nabantu basho bangifakazela laba bayazinda abayinto ukuthi angidedela mna and mina nanungu ngiyasho ukuthi mfana ngaba njani mfana so I'll share you with the day for my ex wakho ama-ex for amabrush angaqala ngama-ex ama-ex wami yeah we have the day nje football azikhambayo ish singizivuli kwamngunekre yeah funa kwanguni ish awuli ex yaka ne tsebe gore nna a ke sa o rata tsamaile and like kopa o apply nsipho because re hlukanile because nosakhizi that's why re hlukanile mara otherwise peace hayi wonke ama-ex wami wagizi khulelo wagezayo thinkalela okay khipha laba abangagezi abayikhiphe nalaba abagezayo cela nalaba abangagezayo khipha laba abagezayo ke ogezayo ukuqala amadoda udlosi yageza amadoda mina nginokumbona school ngihlezi ngimbona school abana manje yeah man ubani umunye ngijole naye ngani banintshele phela kwazo yeah man nobani mntana uhlengile yageza nobani hayi ngithethu ukushuthi laba abanye ke hayi laba abanye like niyageza ne nakanisusa inkomo ngiyadlala ngiyageza mafini yabo so angishali with the day umakhrash wakho crash wami anginayi crash mina okukrashelayo ke ongicrashelayo man namazi ubhibi for amabrush ke amabrush you know what you find simply same time yazi ngitholakalapi text ngiyadlala futhi wena laba brush ifak text mina yazi inkinga kwenzakalani ngitshele manje mina ama-account ami ngo-YouTube akumele oh god what if ukulanda kuma-app hayi mina uyayazi i-screen share yeah angishaya ngayo everyday nanoma ngiphuma la bazongishaya nge-screen share ukatiwe musi mfana CCTV camera amsho bayangibona nanokuthi ngishaye podcast so ubani yena lo ukati kahle mina man yazazi khiphe ngegama sifuna ukumazi ngikhiphe ngegama kuma-social yazi inkinga izobaba
mase sihlukene bazongabasela ngayo yabona phela kushuthi akho proud ngaye wena I'm proud awufuni yena ngamdescribe mngani mari yamfihli mara angimfihli ubani ka wayekomele ngimkhiphele abantu mfana sifuna ukwazi ngifuna ukumlunga otherwise asikwenzakalani njengoba wazi mfethu amajita ayadlelana nami ngiyadlelwa so angifuni ukumkhipha ngegama uthola ukuthi ngiyadlelwa yabona yabona sela mara ngimdescribe utapa yabona yo mngani fika mngani yo mngani yabo uyazi ngithanda ukulala emabilini baby sharp so uploma ba yeah awuploma khona la around kuphi kune East Bank extension 9 17 18 baby ya salava uphi man baby ngizazi khona please sina sifuna ukwazi uyazazi umuntu uyazidlela uhlala endlini ba cha isikasi mana izinto zamakasi azinkinga yini mfethu eish kulela kasi leliya like kunalezi ezingangincanya kakhulu yabo uhlala like kasi labantu and mama ngacava ukuthi mina naye siyayiphusha bazogijimisa angisho ukuthi abagijimisi ni mara abamshiseli umuntu wabo angithonde kanjani nto kanjalo manje ish angingikwazi lapha so shayile of the day ke sizoyivala le word of the day mara banazi kusebusuku mfana mina word of the night word of the night ithini my chance nanontombazana sibonyelwe siyi-country yangibonyelwe ngiyi-1 maye sibaningi ngine-plan ingakufandanga macala i-22 ne ya i-22 okay i-22 namhlanje since sibonyelwe siyi-country kanje nge-26 ngiyacela please angifuna ukubona umuntu estradini sanikana nanoma ungasidobhela iphara nalo ne-AIDS right ama-ARV yabo yini yabo ya sho ngafiti sisayivala futhi asine next episode futhi yeah siphinde sithokoze uzobuya nezamu esidanyayo ngisho ngizohlala ngithe otherwise the best blind blind